Sicela nje mhlawumbe usinikeze just a quick summary yosuku lwakho ne-briefing okade unayo namhlanje, then from there we'll take it to the questions. Thank you. Okay. Namhlanje bengine-briefing la khona kade ngiveza umhlangano wawukhona phakathi komfethu uPhakela uMthakathi uNdabandaba kanye noRamaphosa Nongezo Mchunu. Bekuyileyo nje kakhulu ukuthi-ke ngendlela umhlangano wabo, indlela ohleleke ngayo na ukuthi mina ikuphi engikwazi, kodwa izinto engibalulile kakhulu ukuthi mina ngazi ngomhlangano ngomhla ka-23 May kuwona lo nyaka ukuthi uRamaphosa uyafisa ukuthi ebe nomhlangano noPhakela uMthakathi Nongezo. Ukuthi savumelana naye uPhakela uMthakathi ukuthi lo mhlangano akumele awuvume ngoba akakhulumi ngokuthi ufuna ukulungisa izinto esihlele esikhala ngazo emamashini, into abantu bokufika, kodwa ukhuluma into yemali. Enisavumelana nje futhi kwalula ukuthi ngeke awuvume lo mhlangano. La kwangixaka ngomhla ka-29 June ukuthi sesibona iy'thombe ze-trend ku-social media ukuthi bagcine bebe nawo umhlangano. Ilapho-ke kade ngikusho-ke nje kakhulu nangendlela umuntu aphoxeke ngayo ukuthi ngoba sasivumelene ukuthi ngeke kube khona umhlangano phakathi kwakhe uNgezo Mchunu noPhakela uMthakathi nawo Ramaphosa ngoba ukhuluma into yemali. Ilokho nje kade umuntu ekuveza kakhulu, nokuthi futhi-ke kwenzeka zonke lezo zinto ngomhla ka-30 sibuye emashini. Bengingaphinde ngambuza futhi umfowethu uPhakela uMthakathi ngalo mhlangano ukuthi uvume kanjani lo mhlangano ngoba sasivumelene ukuthi ngeke awuvume. Akangiphendula ngayo lapho, angiphendula ngalo ukuthi akathathanga mali. Ufuyile ney'nkomo more than 400 ney'mbuzi more than 1,000, ngakho akahluphekile. Uney'nto zakhe bakuqoqela amafuthi bashodala. Ya nokuthi ngazama-ke ukuthi phela makuvela izinto ey'nje kumele kube nomhlangano, kakhulukazi laba benomhlangano noPresident uRamaphosa nemali umholi bema-Children uMangobese. Kwakumele kube nomhlangano ngakusasa khona la eThekwini before i-media briefing yakhe uPhakela uMthakathi. Nangu engasatholakali-ke efonini, uMangobese nje wayeredi ukuthi uzoba nomhlangano noPhakela uMthakathi Nongezo, ngoba into engangiyigcizelela kakhulu kumfowethu uPhakela uMthakathi ukuthi akwazi abaholi bema-Children bezwe ukuthi bebeyokhulumani noPresident, sebezwa nawo wonke umuntu kwi-media briefing. Kodwa njengabaholi okuyibona basiqalela indlela ngalo msebenzi esiwenza ukuqasha abantu bokufika, kumele kube nomhlangano asho ukuthi-ke iziphi izinto ey'xoxiwe kulowo mhlangano benawo noPresident uRamaphosa. Ileyo nto engangigcizelela kakhulu nokuthi-ke kuzanywe ukulungisa ukuthi le nto ayisho ukuthi wajika e-Standard Hall, wayesehamba wajika e-Standard Hall ngoba i-short notice asitholanga isikhathi sokutshela umholi we-March. Ngangifuna sikhulume nje silungise lezo zinto ngoba zayibukeka kabi emehlweni abantu, nakuthina nje ayibanga zinhle ukuthi mina ngibe ngazi ngomhla ka-23 May ukuthi kuzoba nomhlangano kanje, yena maseyajika ethi kwaba i-short notice. Yizona-ke izinto sasifisa sikhulu ukuthi sikhulume ngazo ngayo usuku le-media briefing, ngoba akubona ubulungiswa ukuthi uMangobese sezwa na wonke umuntu ukuthi bekukhulunywane noPresident uRamaphosa. Nganethemba ukuthi mhlampe-ke after i-media briefing uzoba khona umhlangano lapho-ke nakhona wagcina engatholakalanga-ke efonini. Kuze kube imanje angimthole efonini noMangobese mangibuka me-posta ku-social media uyasho ukuthi ababamba amakhonza akhe. Ngesikhathi uthola wena ngomhla ka-20 njengoba uchaza
wake wathatha locingo wamtshela uMangobese? Cha, ngesikhathi ngithola angimtshelanga uMangobese futhi akukho umuntu engamtshela ngoba ngathi siyaxoxa nje abafowethu siyabonisana ukuthi sikhalimale lapha nalapha nalapha ngoba into ebalulekile ukuthi uma kukhona omunye wethu sifuna ukubona ukuthi onogiba zola kulona omgodi azole kona sithiphisana ukusibonisana ukuthi hey mfethu lapho ungahambi kunomgodi akuyona-ke yonke into ungathi uma ukhuza umuntu usuyotshela umuntu kodwa-ke kuyasiphoqa-ke mase sekulesi sigaba sokuthi ngoba ngikhulumile naye ngingamkhuza savumelana futhi hayi nokuthi ngamncela yabo ukuthi ngiyacela wanenkani ngathi nje uma ngibeka umbono wamathi hayi vele nodaba ngeke ngiye lapho yabo thina sifuna ukulungisa isizwe sifuna imali ingakho-ke ngasibonanga-ke isidingo sokuhlambe kutshela omunye umuntu wesibili. Mhlawumbe enkulumeni wakho sizwile ukuthi usho inani eliwu 3 million nanokuthi 1.5 ungase nje uzorefayela ukuthi leyo information enjalo yena ukutshelile noma uzwile. Hayi njengoba ngeke ngasho ukuthi yena ngambuza ngale mali lengomhla ka-30 after ibhashe sasenayo eThekwini and waphika okusho ukuthi akuyena umuntu owangitshela angeke ngibuze uyena owangitshela ngayithola nje ngendlela yami and okunye abangakwazi abantu ukuthi mina ngikhulele ku-ANC ngize ngaphaphama nje ku-ANC manje ayikho into eyenzekayo kwi-ANC uthola ukuthi ngiyazi abantu abaningi abalidayo enhlangene ezahlukene kwi-ANC siyazana nabangani mina kwi-ANC ngakusho njengoba ngiwumkhonto angizwani nawo angisayizitha namalungu e-ANC yakhona abantu engabangani babo bakhona nginosisi nabafowethu lapho kwi-ANC shiya ukuthi-ke mase ziya politically asiboni ngaso manje njengoba usukhiphile kudaba usushilo kanje ithini indlela yaphambili? Indlela eyaphambili into ebalulekile yokuthi abantu abaqine idolo asiqhubeke siyiseke manje lesigaba kade siyiseka ngazo asiphindaphinde kaningi siyiseke manje ngoba iyabonakala impumela bayahamba abantu and ikhala emsebenzini zikhona ziloyivela baningi abantu esengizwile bayafonela kwa-code 14 ukushayela ama-truck kwa-code 14 sema-restaurant seyitolo semafemini imisebenzi iyavuleka shuthi mase siqhubeka kakhulu sisapothe i-March and March ziningi amathuba asazovela kodwa-ke kule yabafowethu uPhakela Umthakathi noNgizwe ngisafisa mina ukuthi-ke ukehlabe phansi nabo and basho ukuthi-ke bekhulume iqiniso ukuthi le mali abayithathile bayithatheleni ngabe bekuzoxhaswa bona personal noma kwakuyimali yani yonke esifuna ukuthola ukuthi le mali ababeyithathile kwakuyiyani kwakumele beyenzile mhlawumbe-ke mase besiphendulile lapho mhlawumbe komele sisebenzeke nabo kodwa ukuthi bekuyimali engcolile yokudayisa umzabalazo kuyobanzima ukuthi siphinde sibamukele kakhulukazi thina ezilapho sibamukele nje kahle kodwa i-March and March mayibamukela ayikho into esoyenza soqhubeka siyisupport i-March and March kodwa thina njengelapho angiyiboni ukuthi ikhona into osihlanganisa nabantu abadayisa umzabalazo. Umuntu osebenzile uPhakela Umthakathi noNgizwe kodwa akho mhlawumbe ake simthole ngasisayidi laPhakela Umthakathi umuntu onzima is he a difficult person to sense that kunzima nokumbonisa mangabe ukuthi uphuma endleleni? uPhakela Umthakathi unayo lento ukuthi kuyona sonke isikhathi ukuthi nginsizwa mina nginsizwa sometimes ubona ukuthi hayi akusafanele la ingene into yomnsizwa sekumele sixoxe nje la ngoba mina makuthiwe njengamanje khona mina abantu njengoba okwamanje ngisawupresident welapho abantu engibalidayo and abanye bancane nami kodwa umuntu umebe kumbono ngiyamhlonipha njengawo wonke umuntu kanjalo nomdala futhi ngicabanga ukuthi ihambe kuyimbalekele leyo nto ukuthi-ke kumele alalele nje wona wonke umuntu uma umuntu ngeke uhleli u-right njalo nami abantu engibalidayo baye bangidiscipline mase ngikhombisa endleleni
ukuthi ayima president wethu awusenze kahle lana ngiyilungise leyo nto. Yena naye kuyadinga ukuthi kwesinye isikhathi kwezinye zezinto umsiza ukubeka eceleni ucabange njengomuntu, ngoba akekho umuntu ongawenza amaphutha, ezehlise awavume amanye amaphutha akhe, kubonakala ukuthi kwenzeka kanjani kuya phambili. Ngoba uPhakela Umthakathi baningi abantu abakholelwa kuyena. Mina-ke nje ngimkhonzile-ke, ngihleli ngimtshela ukuthi ngimkhonzile indlela enza ngayo izinto. Ingakho ngiphoxekile nje, inhliziyo yami ibuhlungu ngale nto eyenzekile. Kodwa-ke njengoba uPhakela Umthakathi elandelwa abantu abaningi kangaka, ngamtshela naye ukuthi izinto asezenza akasazenzeli yena, usenzela la abantu ngoba yazi uma usupport umuntu ugcine nawe uba nezitha nabantu abangamfuni lowo muntu, ukuthi izinto osuzenza sekumele ucabangele abantu abakholelwa kuwena. Ingakho-ke nakuyena ngifisa ukuthi engazuthi engazehlisa eyinuka amakhwapha alungisa amaphutha. Mhlawumbe ake siyibuke kule mali le ekuwukuthi allegedly mhlawumbe igcine ifike ezandleni zakho. Iyiphi indlela mhlawumbe ngokukholelwa kwakho efike ngayo kubona, was it through a bank account or was it through an envelope? Kwenzeke kanjani mfowethu? Mhlawumbe ugcwalisa kulokho because uyashilo lapho ukuthi wangena eqembile eyaphakathi waphuma eqembile just to support. Lapho ngayizwa uma ethi wangena efake ibheshe egaxele neflag waphuma futhi enjalo. Before baye kuloya mhlangano imali basebeyithathile 1.5 million. After umhlangano kwavunyelwana ukuthi after i-media briefing ayizoyenza umfethu uPhakela Umthakathi uzobe sewuthola futhi omunye, uzobe sekuphuma omunye 1.5 million. Ingakho-ke ngibethi wangena efake ibheshu waphuma efake ibheshu, ngisho ukuthi uyayichaza le ndlela yakhe, kodwa imali ayingenanga ku-bank account, wayithola nje kuwu-cash. Mawukhuluma nge-media briefing ukhuluma ngale ayibambele workshop. Yes, le ayibambele workshop nani. Futhi imali bezoyithola after yona. Yes, imali wezoyithola after le media briefing la ethi uzochaza khona ngomhlangano kade nawo nobaba upresident uRamaphosa. Okay, umbuzo uzothi yini kahle le akhokhelelayo? Iyona into ekumele siphendule kuyo, ibona into ekumele besiphendule kuyona ukuthi le mali kwakweyani. Iyona into esifisa ukuyazi leyo ukuze sona masiqhubeka sisebenza naye, kodwa sazi ukuthi le mali kwakweyani. Ngokukholelwa kwakho nangokubuka isimo lasinekhona right now, ukholelwa ukuthi mhlawumbe ngabe badayise ngomzabalazo? Uma bengenayo impendulo bengasitsheni into eqonda ukuthi imali kwakweyani, obvious kuzokuthi badayisa ngomzabalazo, kodwa ke silinde mhlawumbe bechaze bona ukuthi imali kwakweyani. Umubuka-ke njengamanje njengomuntu ozama uku-communicate nawo benga-communicate nawo, kukunika maphi amasayini? Ekuqaleni ngathatha ngokuthi abantu ababhizi, kakhulukazi uPhethro Phela Umthakathi, umuntu nje obhizi njengoba nathi sibhizi. Umuntu obhizi-ke mina ngijwayelekile ukuthi umthole, kodwa late mhlawumbe mayiselala kuyenzeka abuyele kuwena or abuyele kuwena ekuseni mhlawumbe before aphume mhlawumbe endlini. Okwamanje ngayitshela ukuthi-ke ubhizi, kodwa makuze kushaya isikhathi engabuyeli kumina or abuyeleke kuMangobese ushayisa amakhala konke lokho. Asibuke kuyena-ke uMangobese neMarch bebonke. After you've released the footage that you did, kunabantu abaningi already ababona ngale ndlela obona ngayo ukuthi akubangani iqiniso kwakufanele aziswe. Umubuka lento ayidendi yini image eMarch? No, ayidendi. Kunaloko ngawuthi abantu abaningi bazobuyelwa ithemba yokuthi bazi ukuthi iqiniso ngakephi, inkinga ingakephi, ngoba okwamanje iMarch mina ngisayibona yenza kahle kakhulu. Kuphela abantu abathi bazosupport iMarch abangenzi kahle. Shuthi-ke uma ungabuka iMarch njenge-civic organization engekho right, ngazi ukuthi ngawuthatha lo, ngoba yonke le miphumela kade ngisho ngithi
abantu sebeyithola imisebenzi, kuvuleka iy'khala ey'ningi endaweni ey'ningi, imisebenzi manje manje. Okwemanje imanje manje isawenza kahle kakhulu umsebenzi wayo. Engathi abantu kumele beqhubeke bekholelwe kuyona ngoba kuyona yonke lento esiyibalayo akukho la ithinteka khona imanje manje, kodwa abantu abasuka bethi bazosupport-a umzabalazo manje manje. Mhlawumbe ungathini nguMacingwane njengoba naye khona kwi-meeting, because siyabona nakuma-social media ukuthi less is being said about uMacingwane, whereas naye wayekhona kwi-meeting, yonke into seyibheke kakhulu kuphakela umthakathi. uMacingwane since kwenzeka lento uwumuntu nje othula ongakaze esho lutho, kodwa-ke sinethemba after lezi nkulumo kukhona azokusho. Mhlawumbe uzokhuluma iqiniso or aphendula indlela aphendule ngayo, or uzositshela nje mhlawumbe anezelele kwezinye zezinto ekuyishilo. Kodwa simlinde nje ukuthi mhlawumbe nawe uzokhawula ngoba since yenzeka lento uyithulele uMacingwane, sinenkolelo mhlawumbe kusuka manje kuya phambili khona azokusho. Ngokukholelwa kwakho, this share ya 3 million ibhilonga kubani? Ubona bobabili noma uphakela specifically? Ngiyacabanga ukuthi ngendlela ephume ngayo okungenza ukubahlukaniselana, okungenza mhlawumbe oyedwa wabo wathi uzohlukana, wathi uzonika omunye mhlawumbe angamnika omunye, yabo, kodwa wona yaphuma imali. Ibone kumele becacise entweni yemali. Umuntu oqala kumele becacise ukuthi yebo yaphuma, bayithola imali kwakweyani, mawuthi bahlukaniselana kanjani, bayithola bobabili imali. uMacingwane ngazama ukumfonela sangatholana, kodwa ngigcine nje ey'nsukwini ukumbona. Khona kade senza i-podcast la ibhincane eshile ey'nsukwini nje, ngathi ukukhuluma naye basho ukuthi-ke ngasasikhathi-ke esisesimeni esingekho engeke ngisisho la esingesikwazi ukukhuluma naye. Ngicela English ukuthi do you think